Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukubekwa ukuthi basale enkundleni abalesi abahlanu emalahleni eWitbank namhlanje ekseni ngesikhathi betholana phezulu namaphoyisa ngenganono namhlanje. Ngibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede media igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Ukubekwa ukuthi basale enkundleni abalesi abahlanu ngesikhathi betholana phezulu namaphoyisa ngenganono namhlanje ekseni emalahleni eWitbank. Labalisa abangadalulanga amagama kube ukuthi bebezama ukubamba imonto yemali enkunzi babe sebedubulana namaphoyisa. Kubuka ukuthi amaphoyisa aphendule ngenganono babe sebesala khona enkundleni endaweni yesigameko. Abantu balishayele ihlombe elikhulu isenzo samaphoyisa lokulisana nobugebengu khona lapha ezikundleni zokuxhumana. Usane Majolo uthe wabesethi ayi ziyakhala ngempela manje. Ukhumbu nje iluthe kosha uKhisimuzi seziphungukile isigebengu yazi. Uaphelele Mangcobo uthe awasadlale ke manje amaphoyisa. Usibongele Mngoni Jacob uthe wamohla umsebenzi ma senenza umsebenzi lokho intela yethu enikhokhela khona ukuba nikwenza. Uncame Mkhize uthe ongakabanjwa amaphoyisa kasale esebiyeka ubugebengu ngoba awasadlali ngempela ke manje amaphoyisa. Umsizi Dubu uthe siyazi ukuthi ibona abadubule kuqala babesethi well done maphoyisa. Bafethi maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.